Sanibonani siphinde sikwamukele ngempela sisekulona uhlelo lathi ke khona yilo bakwethu uGubulwami ngihleleke nobaba uMzelemu uJoe Mzex la-ke emculweni phansi ePort Edward Leke ngempela ke mawugudlu lwakhe. So mawubheka ke lo mculo wakho kusho ukuthi umbhaqanga impela kanti umbhaqanga wakuthiwa ukudla kwesiZulu oqhubaqhubaqhubile nje kaqonda kahle. Ukusebenzela kangakanani ukhiphe ne-album entsha mawuyiseyintsha vele isanda kuphuma kodwa mawubheka nje mhlawumbe ukumukeleka uyizwa kanjani nawe kukhona mhlawumbe ukuthuthuka okukhona kuyena? Yebo ngoba angathi nje abasayitholile bayamukeleka kakhulu ngoba hayi bahlale bengithinta ngayo. Iqiniso lokuthi bengingakabi mhlela kwi-promotion ngoba bengisana nokuthi ngizama ukuthi ngiyipromote manje bengihlala ngiphazanyiswe nento ye-transport kodwa ke kona ukuyipromote ngisaze ipromote kakhulu igxathe elikhulu njengoba la uzopromote kakhulu impela ngibonga kakhulu ngoba impela ngizofika la ngoba manje ngineqiniso ukuthi nabaningi ekade bengazi kuzoba lula ukuthi bayazi. Yebo manje na-ke ngiyabuka-ke mawuthi umculo wakho umbhaqanga kodwa ngathi awungena ngokugcwele manje makuthiwa-ke kuyahanjwa uphuma ngaphi wena ulandela ziphi ngokuhamba ngonyawo lwakho mase kuthiwa-ke asihambe manje? Hayi iqiniso nje lokuthi ngithanda kakhulu kona lokho okwe-gumboots kodwa-ke ngenxa yokuthi ngiyangaphazamiseka nayo i-gumboots ngenxa abadlali bami omunye washona abanye-ke bavele badawa balahleka baboshwa kwento ongayazi manje kwasho ukuthi-ke ngagcina ngimile-ke ngingayenzi ngase ngiqhuba ngale ndlela engiqhuba ngayo ukuthi ngenza umbhaqanga bese sidlala ngale ndlela esidlala ngayo. Uzothi omunye umuntu-ke mhlawumbe naye umuntu okulekelelayo njengoba ukhuluma ngendaba zokumaketha nali igxathi kulokhu la mhlawumbe unakho ukufaka nesicelo sokuthi umuntu owuthandayo njengoba siyawuveza phela mhlawumbe yini ongathi ukhala ngayo umuntu uma ngabe kubuza ukuthi ubaba uMzelemu ufisa ukusizakala ngayo? Baba ngathi ngoba nami ngumuntu ozibhashalazelayo nje ngendlela yami ngisebenzisa amasente engiwatholayo akukho la ngilekeleleka khona kodwa nje ngathi ngibonga kakhulu ukuthi ngiyaxhumana nensizwa yakamgobhozi ekuyiyona ekwazile ukungidawula ngoba ngizeni ngibone noba ngikhona la ngithi ngiphakamisa nayo njengendoda ekwazile ukuthi ngoba ngithi ukubona ukuthi umuntu khona into akayithatha ayilahle phansi abantu bambe beyinyathela ngithi kodwa omunye aqhamuka icoshe kanti beseyisebenzisa ngawo umgobhozi wenza kanjalo ngoba ngidala ngacula kodwa yena ukwazile ukubona ukuthi artist leli ngakwazi uba ngiyiphakamisa ngako ngisho ukuthi-ke iyona insizwa ngisabambisene kakhulu nayo futhi-ke ngithembele kuyena kokuningi ukuthi uma ukuthi mhlawumbe bakhona abafuna ukuthi basize bafake nesandla bathini uyena umuntu owu-producer wami engicabanga ukuthi